Kwesithinta ingonyama uMisuzulu kaZwelithini, umntwana uZebulon kaNqama usitshele ukuthi okwenzeke kwakhangela amankengane ngolwesihlanu bekuwukuziphinda nje komlando, njengoba uhlala uba khona umsindo nodungunyane uma kubekwa ingonyama. Le nkulumo siyiqoshelwe izolo nguNhlakanipho noSandile Ndlovu basolundi. Ubukhosi bakwaZulu buyinto enonile nenandi kakhulu. Ubone kunelo kwamenyezelwa ukuthi indlovukazi ibeka uMisuzulu Zulu kaZwelithini, kwabubula izimbongi zonke lapha ngaphandle, inyosi zayaluza zagcwala umuzi, wabona useyithinta amakhosi wonke ohlala. Manje lona bese kufana nje nokuthi kundiza impukane yedlula, ngoba ngeke kulunge phela uma ngasekhona negama nje lilodwa kuthiwa liyavela. Esilweni lesi akubangabikho umsindo esilweni uZwelithini bekwa, kodwa yabakhona imvunge kubantwana benkosi lapha ngaphakathi kwabekwa. Esilweni uSolomoni kwabekwa umntwana uDavid unyawana, abathi inkosi abayibeke ekuseni bayikhipha ntambama. Kwathi ntambama besememezela undunankulu uMankulumane kaSomaphungu ukuthi nangu oqondene. Kwathi emini kwafika uHarriet noDr Seme sebephethe incwadi ebhaliwe isilo Solomon ukuthi iyawuthokoza ukuthi umuntu ongagadi ingane zayo nomkayo uSolomon wakhishwa lona. Isilo uDuduzulu akazange bebikho nkinga. Kodwa ma ningabuka sikhuluma ngombango ke, into uma singakhuluma sithi umbango. Uyabona kwanodwemi kwenza inhlekelele, hayi umbango, wabhubha izingane zikaMpande eziyisithupha ngelanga elilodwa, lingqoqoza ibhube esijindi lasondini ucetshwayo. Ezasale ndonda kusuka undi lwagqunqa lwabamnyama lwasithwa yifeli emnyama, kwakhala ingonyama uMpande yathi iphelile ingane zami. Umbango ke lo kuzingane zenkosi. Kwaphela ukuthi ithi kuyona phuma Makhasana, uthi uyawudela Makhasana uyobona inqama enqekelana. Ethi hambe uyongibonela zibamba nezinsuku zami ubothe ubani yokwehluka. Kwakumbango ke, hayi lokhu kwayizolo, lokhu bekwedlula impukane nje. Kwenzela ubana nani nazi ukuthi kukhona into enjengalena, ngoba usiphakamisile isaho. Kwaba mnandi khona lokho kuthina, ngoba la thina esilapha ekuvukeni uthe nje ma esukuma loyo ummeli noma ujaji efunda iwili, laqhuma izulu lapha lana, noma nibona kumanzi manifika lapha saze sibuye kwinkosi yohlala. Uthe ungena ingcingo zithi nakho sekwenza, sathi cha bo akukho lutho, kuhamba kahle, ibese ibekwe seliphumile ilanga, akekho sophinda libuyisele emva, libuye lishone.